Awuthi ngibone lapha. Uyobona ndoda amadoda uthi ubambani lapha. Kodwa ke phela ungabe usenza umcimbi wesigodi sonke. Yinto nje le yemndeni emibili mfowethu. Awu kodwa mashimane engizobe ngisathini. Futhi nami ke sengiyofika ngitshela uma wezingane lapha Ah. unkosikazi phela. Akube ukuthi njalo. Asale senza amalungiselelo. Akube njalo mphemba kaSompisi. Noma kanjani ke baba kule weekend. Hayi akube njalo mfowami. Hayi ke. Ngicabanga ukuthi kuyoba njalo ndoda enkulu. Alube luhle uhambo. Uzakhe umenyiwe. Hayi bo bengeke Ngifikelwe isimemo ngamenywa. ke ntombi Hayi, kuthiwa bengeke. sizopheka. Ngicabanga ukuphalazela. Hayi ngeke kodwa ke eh isikhathi. Sobonana ntambama ke wena Mthiyane. Mfowethu. Mfowethu. Hawu, ngane kababa. Sekusithutshana amehlo madala. Mfowethu. Ye senzani nje. Lalela-ke. Iya, Cishe baba. ngakhohlwa. Iya ngane Cela kababa. ungiphekezele phela kuleli viki nje lesiya kulo. Iya. Ngiye lapha kaNtuli mfowethu ngiyolanda ingane yami. Uthini? Ngiyakutshela kuleli viki nje mfowethu lakusasa. Usuyilungiseleni izinto zakho ngane wami. Uboyethemba into enamphakathi. Wavuma nawe baba. Isimo sinje la ekhaya. Sothena sihlanganise nani thina ngoba uyasazi nje asicosha indawo. Nami kungikhathazile lokho. Kodwa ke wavele wanginika nayi insavu nsavu yemali. Hawu! Yebo yebo. Hawu! Siyabonga usebenzile nje. Simsolani pho? Hayi ke makunjalo ke ngicabanga ukuthi kumele ukuthi ufonele abafowenu nabo bafike babelana phela kumele bebe indlebe yakho nehlo lakho babone kahle yonke into eyenzakalayo ukuthi ihamba kahle.